Ngiyazi bayashutha lapha, bayashutha njengamanje. Ngiyocela lapha sikhona sime ngeenyawo lapha sikhona, ngoba njengamanje angithuli nombani. Kuthe makufika iy'khukhula zathi ziyasigugula, bafika abathakathi bathi bayaphazamisa, bafika abakhwapheni bathi bayasonda, kodwa yesukela wena, akudlalwanga la. Kunama-calls ablokhiwe, kunabantu abadilithwa, akudlalwanga la. So njengamanje angithuni nombani, ngiyocela sisukume sime ngenyawo, noma ngabe uwanto oblokhwa, siyocela sisukume ngenyawo. Siyacela bakwethu, sime ngenyawo njengamanje. Okhameraman bathatha amavidiyo njengamanje. Eyi, makhi yami yangilimitha mani. Njengamanje angithuli nombani, angithuli nje nombani, bathuliwe ngabaphosi, zathula iy'khulu zonke, kodwa iy'khulu zama-relationship isekhona emhlabeni. Zama, ngoba kushadi nombani, awushadi nge-weave, ushada nge-respect.